ulwandle lwababona. Ngibingelela umphathi wehlelo sisithunya kubingelela egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngiyabonga nana ngibonga ivision yakho. uNkulunkulu akwenze kahle ngevision yakho, ucabange kahle. Baningi ke abantu abanimele. Ngithanda nje indaba ethi phola mzali. Ngoba sinenkinga ngiyaya ku-topic yami. But ke ngoba ngumuntu othandayo ukwelapha, ojwayele ukwelapha abantu, ngifuna ukuthi siye sizwe. Into engithandayo ukuthi angazi noma uprofethile, sihamba nabantu abalimele. Abantu bashintsha amabandla ngoba balimele. Abanye balimele ngaphandle, abanye balimele ngaphakathi. Awazi kwenzakalani kuningi. Bathi ngibonga ukuthi ube usenzele ithuba elokuthi sizopholisa abantu. Ngiyakubonga nje lokho shine. Singakushayela nje izandla shine. Ngokukhethekile ke ngibingelela wonke umuntu okhona. Ngibingelele upholi bonke obukhona nabazalwane bonke abakhona ngaphambili. Sister ngiyakubona. Hi. Hello. Hi. Kala ngibona ku TikTok yazi uyakhuluma yo. Hi nana. Hi. Ngiyabingelela nonke egameni lika Jesu. Ngokukhethekile ngibingelela ubaba Masango. My bishop umuntu wami. Umuntu wami. Nalo muntu lona. Yo. Ngiyele umuntu wami yazi. Nabafundisi bonke ngihamba nabo. Ngithanda ukuhamba nabafana yazi isikhathini esiningi. Namanje mangizala sisithule emotweni, yimi ngiwani intombazane noma baya amenini. Ungithola ngiwani phakathi kwalabo baba laba. Angihluka inkinga ukuthi ngithanda lo baba. Bese ngiyasubmit. Yingakho ngingakhoni ukusuka eduzane kwakhe. Umsebenzi wami nje isubmission. Angimphathisanga lebandla ngimphathisanga uziphathele yena. Akunanta khona wazi stage. Yasa stage. Istage nesathi. Lesi besenziwa abafana. Uthole sine intambo ezinde sithule abantu. Niyasazi uthole sinama credit ayi2. Abafana dali imoto zingakadumi zingakabi khona nalezi abakhulume ngazo. Zathi ngekho imoto. Imoto wawuthi mawunemoto une-uno. Hayi mawunemoto ke mawune-uno. Leso sikhathi leso ngalezo sikhathi leso abafana babenza istage. Istage sasi masisikhulu sinama credit ayi2. Ebus stop bayolinda umama uzane grocery. Bese uyalayisha umfana uyamdrive. And besilawulwa ngeintambo masizojika. Angisiyeke lo lady bishop omemuva odonsa ngeintambo kanje ukuthi manje seyajika manje seyapaka no. Ngiyasubmit. Siyala ku topic yami eyosuku bantwana basekhaya ngicela ningilalele kahle. Ningilalele ngokuthi nemibuzo ke ngiyilindile kakhulu ukuthi ningibuze into zalelungu ziyangiphambanela
Nemibuzo-ke ngilindile kakhulu ukuthi-ke ningibuze izinto eziningi seyabonga la esizokhuluma ngazo. Mina itopic yami yanamhlanje ukuthi angazi lamafoni ayangenzela yazi ukuthi uyipartner ufanele unelungelo lokucontrola ama-assets wepartner yakho, whether he or she unelungelo elokucontrola ama-assets wepartner yakho, unalo ilungelo elokuwa-controla. Alright, lapho-ke sithola masikhuluma ngama-assets sikhuluma ngezinto ake sithi omunye uyangena emshadweni noma uthandana nomuntu wakhe, mayefika kulo muntu wakhe uthola ukuthi baba nesivumelwano esokuganana. Once baba nesivumelwano sokuganana, lo unama-assets wakhe, masithi ama-assets indlu, imoto, imali, yonke into anayo lo nalo anayo. I-partner inelungelo lalawo ma-assets osuke upartner wakho anawo. Okay, lo kadala besazi ukuthi thina abomama besazi ukuthi ubaba akanamalungelo ey'ntweni zami, and futhi besize senze nobuqili, akusiko ukuhlakanipha ubuqili. Besize senze nobuqili ebokuthi mawugana umyeni uthola ukuthi izinto eziningi ugcinela lo baba, makalungile lo baba azi ukuthi unkosikazi wakhe kumele amphathe kahle. Zonke lezi zinto wena ufuna ukusebenzela kini, ungafuni ukuthi kuboka lo baba nakhona kube khona okwenzakalayo. Bekuqili nje obenziwa abomama, alikho iqiniso lapho. Ngiyajabula ngoba nama-elders akhona, ngiyanibingelela, ngiyawathanda ama-elders. Ngiyajabula ngoba nama-elders akhona because ama-elders into nawo wayijabulela ukuthi uyazi umntanami uthola indoda e-right kanjani. Hayi, umkhwenyana uyenza ke shame. Forgetting ukubuza ukuthi indodakazi kubo kamkhwenyana kuyenzeka yini. Okay, asikho lapho sikhulumela ama-assets. Ama-assets ke manje kunenkinga eseyikhona, ngifuna siqale lapho sizothi masihamba sambe sine-understanding sonke. Umbuso esesiphila kuwo uthi once umyeni wakho nishadana naye, noma ningayosayina ke siye ku-civil marriage, noma ningayosayina civil marriage kusho ukuthi okwakho okwami, okwami okwakho. Ama-assets ke wonke akhona emshadweni, i-50% eyakamama, i-50% eyakababa. Umbuso okhona uthi ke manje kule 50% eyakhe ubaba uma angaba ne-side chick, uthola ukuthi the side chick uyayibhadalela i-school fees noma iyafunda noma unemali ayikhipha ebonakala ku-statement sakhe every month ukuthi uya-maintaina ka-side chick. Lo baba makashona, u-girlfriend angeza naleyo proof, afike aclaime ku-50% le eyakababa not eyakho, and leyo 50% yakababa u-girlfriend kuzoba nemali azoyithola ngoba vele bekamondle and kune-proof. Okay, ibambe leyo, ngiyazi uzoza umbuzo for leyo, ibambe leyo ikhona, uyiphasisile uhulumeni ukuthi ngisuke ngakhohlwa i-act yakhona loyo mthetho ukuthi u-under which act bengiprepareile manje ngisuke ngigijima. Alright, ku-50% unamalungelo shukuthi kuma-assets wonke mawusayine civil marriage i-50% yakho, not ukuthi 100% yakho, no, alenzi futhi. Une 50%, upartner une 50%.
Upartner ke kule 50% yakhe uyakwazi ukuhamba ayokwenza iwill eshoyo ukuthi mangingafa should I die eyami i50% nginabantwana ngaphandle komshado expect ukuthi bashare kanje kule ya 50% yakhe akukunikeza ukuthi makuumuzi wena nalabantwana kukhona la mele nizwane khona ngoba bane 50% ngopartner lo asikhathali ukuthi umama akukhathalekile ukuthi ubaba ngo50% wakhe manenze a joint will no you because akusho ukuthi sishade civil marriage sekuyaphela lapho ama assets akhona ama assets sishade mo civil marriage makashona into zami mina ngasibekezelela lo baba ngalala ekhaya mina lo baba wangijolela bangena nabaluthi ngoba bakhona abaluthi yo ande bazokuluthela yo yazi bake baluthi ukhona kusolo ume kanje bayangena bayaphuma abaluthi bayangena usole ku mistake awazi or uthi kenzakalani la or uthi qhubekani awusazi bayakuluthela ene kunalento le elimaza abomama angithandi bangikhuluma into ngikhuluma nje straight ngiyathanda nje ukuthi sihleke kunalento le kuthola ilimaza thina esiku leadership yo thina yazi makuvela inkinga ngapha ku leadership thina bomama bazongifakazela abakhokheli yazi ukuthi noma ufuna ukumemeza ha ngamemeza nyamhlazo lepheli bantu yazi manje ngahlala nathi singabaholikazi ukuthi ningeza ubuhlungu abaholikazi abangantshela bona hayi mara kwami nosesorado and kube bengasi right yacabanga ukuthi mangishutha lapha ku TikTok niyawubona kahle umuzwa wami ubheke kahle kube bengasi right naye ngiyamtshela everyday ngithi kube ngokho right khona izinto ebengizacabanga ukuthi ake ngituthi ngoba ngifuna ukuhlaliseka kulo mshado angifuni kuya ndawo angiyindawo bantu abadala yo angiyindawo yazi yo angiyindawo kunalelinye besifaka kudala inkulu yabantu besishada ngayo kudala uyayazi hayi mazethu angiyindawo le gwala umunye le lithi I'm going nowhere okay sisabuyela kuma assets alright kuma assets wakho ikhona ke futhi iwill joint whereby wena no partner yakho ningenza a joint estate akusho ukuthi ngoba unishade civil marriage kuceda ukuthi yonke into 100% eyakho no when une 50% na une 50% kuma assets wonke akhona so ikhona kubalulekile ke ukwenza a joint will maniyenza niya nobabili mhlambe kuse bank manifike ebank niyakhuluma ke ukuthi sizoyenza will but kule will izohamba ngendlela enifisa ngayo but abathathi ama assets angene wonke kuthiwe i100% A1 kuthiwa kune 50% yaka partner lo kube ne 50% yaka partner lo bese bathi ama wishes wakho u50% wakho asho naye ama wishes wakhe bathi nawe bese usho amko wakho 50%. Manje ke asibuyelele emuva lezo zinto lezo zi-affecte imizi eminingi in such a way yokuthi sithola ukuthi ama-will amanye akwenziwanga ama-will labantu baye basayina civil marriage sithola ukuthi kushona upartner oyi-1 omunye upartner makasurvivile uthola ukuthi uthatha yonke lento ayigwamande ngakuye kunabantwana
abakhona abangekho emshadweni abebakhuliswa ulo baba noma abebakhuliswa ulo mama. That is why sithola sinabantwana abanengi asebasemgaqweni net ngenkinga yama assets. Sinabantwana abaningi bayabhema amadrasi, abanye bahlala emgaqweni. Sikuma ulandelela kahle kulabantwana ukuhlumezeka omunye uyasithanda isikole uhlulekile uqhubeka umama uye washona. Omunye uhlulekile uqhubeka nesikole ubaba uye wenza njani washona. The surviving partner lo osele osurvivile uyaqala uthola omunye umama ozothi mayefika lapho afika chithe kwasana. Uhulumeni manje uyasibhinda, uyasithatha manje uhulumeni nabangaphandle uyabafaka manje endabeni yama assets wethu wasemshadweni. Sekukhona ubungcono obenzekile, but the damage ekhona kukhona ubaba engingamthanda bekatrenda kakhulu sisandi ku TikTok. Ubaba bekanomntwana oyedwa amthola ngaphandle. Ubaba lo washada nomama, umama unabantwana abayi3. Mase bashadile ubaba into engayithanda kuyo thema kabona ukuthi unkosikazi akamthanda umntanakhe, wathatha lo mntanakhe mayiqalukula wayosayina naye civil marriage home affairs as if unkosikazi wakhe. Mathi shine kulo baba usebenzile izwa umama bayagoloza. Yes, lo baba wasayina civil marriage nomntanakhe. Uthe mayeshona lo baba, lo mntwana sekaxoshiwe la. Lo mntwana mayefika ethi uzwile ubaba kushonile uyakhala, bathi ngizokhalela la. Futhi lo baba kubekanga nashona ukuthi umntanakhe wena. Umntwana uhleli phezwe marriage certificate. Ufuna ukubona ustepmother ukuthi uzomphatha kanjani wamxosha. Umntwana uthe makaphuma endlini waye police station. Wathi ngicela ukungcwaba indoda yami ubabami. Ngashona. Bengicela ukungcwaba indoda yami ewubabami. Kwafanele ukuthi umama lo manje aphume kule khaya nabantwana bakhe, lo mntwana akwazi ukuthi asale nama assets kababa wakhe. Yes. Okay, qaphela ke nawe mama ongazange ube nenhlanhla yomshado, uthola uJohn noma uJoshua noma uJosepha wakho noma Hezekiah noma whoever lo uzomthola bese niyarobana athi uyakulobola. Yazile ukuthi once wakulobola senishadile. Iphepha lelobolo noma ungahlala phezu kwalo uthi angiyoregistera eHome Affairs, but ngoba linama signatures and ngoba no witness ongayimela leyo nto ayekhona kuyo senishadile. Noma kusasa ungathola uPetros athi mina sengikushada civil marriage, athi sesiyosayina eHome Affairs, kanti wena zange uregister umshado wakho loyana wasemuva, athi uPetros sesiyosayina futhi eHome Affairs. The day ushona uPetros unelungelo lokuthi leyo date ngaphambili naye semuva. Ngephepha lelobola ngathatha everything ngoba ama assets owakhe. Zonke izinto nazo izakhe. Zonke. Umthetho ushintshe kakhulu zamani ngayo yonke indlela. Ungashada ANC i-antinuptial.
ANC okwakho babunkosi okwami umthetho uthi uloke ushade kanjalo sekushintshile mawushona nayo kwakhe bekakhona mawenza lezi zinto umosha isikhathi sakhe esinganawe. So sesiyabuyela ke endabeni yama assets. Unelungelo ke mama nawe baba kuma assets wepartner yakho, ikakhulukazi ngicela ukuvula abo baba amehlo ngoba abomama kudala lento bayenza. Abomama kudala batanasa. Once kuyosayinwa kuyoshadwa bathi athi baba shem ezoba bathobekile and badala uNkulunkulu. Ababa shem Nkosi yami athi sosayina kanjani ngami athi ha civil marriage futhi abathi civil marriage but in community of property. In community of property but in uyazi ukuthi in community of property uyazi ukuthi inama assets ufuna ukuba in control of everything akwazi ukuthi ayicontrol kodwa akafuni ubaba angelelele kuye ngasese hey wenza ukujabule kangaka so usizomthetho nge50% yakho ngenza kuyicala from phezulu hayi lapho ngikhulume I'm talking from experience mina mama ngashadile umamami mama lo yani angeke ngimkhohlwe yasi ngamfakela itshe elikhulu hayi nami ngifukile kumele ngishonke kungenza nomqoki ngithi shine wena yazi ndaba kushada nomuntu uthi nishadile mara umshado wakho registered ema-affairs angimazi lento wenza kanjani kuyimafi and lo baba asikholozela ke anje noma anje umfundisi uzomenzana asikholozela umfundisi makathe ukhulumile umama alokathi mina ngiyakholoza ngithi ha kuyena ungashada ngento zakhe singaka uthini ngathi igama lami lokuhle andokuhle kuma ke awuna into zakho zakamasango ngibuye ngithi yoleli mama wami unesibindi yazi washo wahamba mama emhlabeni ngithembe nami ukuthi ngimfakile kuma policies wami ngimfakile into zami yimo omdala ekhaya ngizongcwaba umama wami ngesidima nebona ibright ngakanani ngicabanga ngithi hayi bright angeke ingenze next ngizophanda nami ngizophanda kwamasango neinkomo ngiyabamasango ukuthi awunike thunyana ezikamamazala bakwazi ukungcinela ngiyathi ngizoya ngiyabona usanginika 2 ngikwazi ukuthi ngicwabe umama ngisahleli phansi ayithi ngazi ukuthi ushadile nabantwana basikhaya ngiyabakhuza khona abayi3 abangilamanye ngithi kubo ningazogijima nithi niyamazi ukuthi angisathi ubaba nithi ayithi niyamazi ukuthi bekana le mbongo yakhe nithi sengijimelana manje nizoswaba lo muntu ushadile thina ekumele sikuncenye kulo baba ukuthi lo baba angathathi umamami la ekhaya athi uyokungcwabela kubo lo baba ngoba lo baba wathola ikhaya likhona nje ukuthi sihlale phansi yabona siyavumelana sihlale phansi ngifuna ukutshela ngengozi yama-assets qaphela unamalungelo wonke kodwa yonke into mawuyenza partner yakho danasekhaya angazi umama ngihleli phansi ematrasini ngiyakhala manje yazi ngihanjele umama manje ngiyakhala and first born ekhaya and bonke abantu abangenayo mabangena bonke nabo bangathi ya na umfundisi kamama hamba naye akasuke eduzane kwami ulokathi ungakhohlwa ukuthi bemkhonza nogogo ungakhohlwa athi ugogo beyangayenza into yenzayo uyabona usebenza lo umbangazithi alright ngiyakhala abafana basekhaya babe greedy basuke bagijime bathi olumushwana athi hayi bathi sifuna usisweni ubani nobuhle bathi usiswethu omdala ho
basuka bafana basekhaya bathi Holland bathi hayi sifuna usisi wenu Sibongile ulama mina umama bekahlaniphile uyabona mfana usithatha amabhanzula baza basonto mama bekahlaniphile so bekazi ukuthi thina sizobapha labachita lawa legebengu zodla imali yakhe namantombazana hayi basuka bafana Faisal Hospital khumbula abantu bakahulumeni mabeshona kunemali yokungcwaba ephuma ngaphambili bagijimiselwe nabafana mabafika lapha uhulumeni isasebenza mabafika lapha ya uhulumeni athi no besicela usisi wenu omdala and sicela ama thumbs wakhe and anyway sizoza ngolosithathu size sililweni sizofike senze ithuba manithi uhlele phansi yo akula bafana ama assets bakula bafana abafana bababuye badlule hostel baba wobufakazi babukosifakazi ngithi bafana badlule hostela babafika hostela bathi inkabi wozandla bathi sinenkinga ke yokuthi yonke indawo sishonele umama yonke indawo khona urecordayo lo mdala uyarecorda lo mncane uyophethe imali IT usebenza ngaphandle athi bathi sinenkinga yokuthi ama assets usisi wami uganile nalomunye siganile sonke baganile and umama yonke indawo ufake bona but osinenkinga ngaye kakhulu ulo omdala yimi ke lo ulo omdala so lo omdala imali sibona ngazuthi iyowela kuyi athi inkabi tuhamba ngani unokujala Ford Ranger mele simdubule ngalesikhathi ajala Ford Ranger kube ngathi besithatha iFord lo omdala uyarecorda lo mncane makasho ithi inkabi ngifuna only 15,000 athi lo sengizohola ngizoyikhipha imali bavumelana nenkabi baphume mabafika ekhaya into engiyithande ngoNkulunkulu angeke ngithi uNkulunkulu yena yedwa ngoba mina angibagqeka bakhomba phansi ngiphinde ngikhombe phansi naphezulu into engayithanda ngoNkulunkulu nabaphansi noma kwakuyibona bathi mabangena ekhaya baqabana bodwa bafana lo omdala uhlala tekisibhamu samuzwa sekathi ngiyamdubula mina umusa wathi mina ngiyamdubula sathi hayi umdubulela ndini naba bathi bayadubulana kanti kwenzakalani wathi usisi wami ahlele duze kwami ngibakhuzile bagijima bayobheka indoza kama-ene ngabatshela usisi wami ayisondelele lo mama ngabatshela ukuthi umama bekakhonze kakhulu izinto zakhe wangitshela ukuthi uzibhalise ngawe ngoba uyakuthemba ukuthi ngeke usenzele umenemene Lord ngiyamdubula uthi play nangu ukhuluma nenkabi abanye emndenini babiza amaphoyisa afika amaphoyisa athi amaphoyisa siyaguga mfana sifuna nalo hitman nithi mina ngivula ngicala uba nolubizini bathi malume bathi mina ngivula ngicala angiyethisa umyeni wami ufika ngicela angikwazi ukungambophisa uma angakangcwatshwa na efuna ngwakunina unina ingozi yama-assets ingozi lungisa into zakho unamalungelo wonke wama-assets omyeni wakho nomyeni wakho unamalungelo wonke lungisana ukhumbule ngibambe indaba yakho ukuthi ushadile ngizibuza ukuthi mara kuyafana ngithi kusisi wami kuyafana manje bebazongibulalela amali sephelile imission sebusuku ngithi bebazongibulalela amali lomuntu ushadile civil marriage usisi wami ngithi mawufika laphaya bazothi bafuna lo muntu ashade naye usisi wami athi hayi sisibuhle mina ngiyazi bekangitshela ukuthi ezinye izinto ngithi uyislima nawe konje hayi silala ngakusasa sichubeka nomngcwabo ngimngcwabo umama decent bangala bafana ngibacele omncane lo bekangifune inkabi ngimcele ukuthi ngicela omdala Thulane bengicela ngoba ngabacalela isibaya ngamupha imbuzi so unembuzi nalo ngamupha so le pantula zongibulala angiye embuzini Thulane njengobhuti omdala ngakimi omdala ekhaya ngicela imbuzi mina ngizokhipha inkomo hayi ngimbuzi mina ngimbuzi
Ngefana mosolo na imali. No, nawe le imbuzi mara wena kwembuzi. Akala mbuzi na imbuzi. Akoloze. Imali mama athi kimi umsikazi akusho ukuthi uyahluleka ukumela mamakho. Enza konke. Ngesibayo. Yo! Zonke. Gone. Wangena lambathi. Angazi ore. Sisibuhle uyongloyile. Angazi ibuza zipho esibayeni. Ngathi awunama bangena abangani bakhe bafakazi. Hawusabona nesibaya silenyaziwe. Hawu. Kanjani manje? Nandoma. Hawu sekhaya. Sengiyamduduza owasekhaya ngibuza kwakho. Ngiyabuza ubuhlungu wasekhaya. Hawu sengiyamduduza. Okay. Masiqeda ukungcwaba ngiyacela ngiyasukuma mina ngiyokwenza awobafike basemsebenzini balethe izinto usisi wami uyayithanda imali ayihope makangayabona la ngikhuluma uyazi naye vele uyayithanda uyazi angihambile hey envelope yesibhedlela sonke sikolekile intombi ngiyacabanga imali ekhona igijima lapho 21,000 usisi wami ngoba sithiwe ematrasini asisuthi singabaniki laba fanele basisize nalezi bawa Nisi asishare angikhumbuli mara ngathi ngathola boma 13 something naye sishare mababa wami uzofazela uyalazi uqiniso hey ingishise sesisherile yo ingishise imali amasenze njalo angena ubhuti wami lo nomtshotsheni sisikhuluma kahle shentana sekhaya usenda kuba umtshotsheni imbuzi ngibe 2000 ngithi mara ngazama ngezithunyana la uthola ukuduma nokusikazi iyaphumuka lo mncane bathina iveni yakhe ifele lapha yanye khona naleyo veni wayiphiwa yimi azange saqedelela nokumbhadala bengimkwatela inamathikithi abadala yimi ngithi mbizeni mama ngithi iveni yakho athi ngamala hayi nayi 3000 mhlawumbe ngalungisela athi swami awulamhlebe swami uyimene nayi 3000 ngiyasha iyangishisa imali yomkoleko vele umali mami thina original sibuye kubethi Limpopo mama ushisa ukuthi mina ngawami ngo50% yami bengiwisha lokho sihloniphe isinqumo separtner yakho sihloniphanani manifika kuleyo ndawo leyo and ningabi greedy and qaphelani ama boyfriend abosisi bayathanda kuba nama barcode qaphela mntana sekhaya ukuthi lo okulobolile uJoshua loyo sasa angawaclaima ama assets wakho athathele abantwana bakho everything so izinto ekufanele ukuthi siziqaphele zonke lezo but unalo ilungelo kuma assets wepartner yakho angeke ngijabule nje ngoba masango ngiyamkerisa yes Ama assets wakho yeah ama yonke into ephethe ubaba Masango eyethu yasemshadweni savumelana and ubaba Masango akakwazi ukuthi ngingazi salary yakhe ubaba Masango akakwazi ukuthi naye angazi salary yakhe the two shall become business enguyo was each and every cent engena ku business imali eyethu sonke nami ngiyacela ngiloke ngiphethe esikhwameni imali eningi nami ngiyacela mangifuna ukuthenga ihandbag noma ngabe expensive kangakanani nami ngiyaconsulta ngiyaya kubaba ngiyacela athi anginayo leyo mali ngithi ngiyibonile ku business iloke kanjwa yi business basamukisiza so okugcina mntana sekhaya before ngihlala phansi ukhona nombuzo yes okay imic enye
If you have more questions, please give it to us in the form of whatever. So sasafika host phela ngoba uyesimemile now ngeke makuphela only those 2 questions and then okay. Mama Samungine question. If umama ushone emuva kunobaba and bashade in community of property and umama unabantwana bakhe from the previous marriage and la ekhaya kunomntwana oyi-1 between the 2 of them, umama enze i-will ubaba angasekho, umama kule will aphe abantwana bakhe laba baku previous marriage indlu leyo, umntwana lo osemshadweni angatholi lutho. How do you deal about that? Alright, isifiso sakhe nanoma anobuqoki abenzile but khumbula ukuthi iwili iyahlonipheka ngoba isifiso sakhe. Alright, ithi ngiqhubeke ngiphambili kancane ukwazi ukunderstand. Umama if okay upartner okhona surviving spouse okhona makwenzeka ukuthi oyi-1 washona and bebashade civil marriage, lo surviving ukhona, lo surviving labantwana bekanabo laba bahambe bayohlala kagogo ne, lo athole a new wife or a new husband, athola abanye abantwana ne, makathola labantwana lo masekashona or akatholi usele yena ke sibe ukuthi usele yena bese mara kunabanye abantwana okungebakhe nomama unabantwana asithi bebangazalelana thingibekisi bebangathola abantwana bokwethu. Okay, laba abanomntwana oyi-1 iwish yakho akawishanga ukuthi athole something, umama owenze leyo nto leyo, so siyayihlonipha ngeke azakhona nokuyi-contested. My father. Angeke akhona okay ngizama angeke ayi-contested ngizama ukululeka manje ne, lo manje okhona asithi umama wakho sengidlulile lapho angeke ayi-contested loyo akalala phuza amanzi wathi usituma uphuzi sikhiphe itrip yabogogo bayophuzile namabhanisi baphumula otshanini akaphumula otshanini. Alright, manje sikhulumela lo okhona ne, lo othi mina ngikhona upartner washona besishade civil marriage, upartner sishade civil marriage unabantwana le esigangeni bebangekho la ekhaya sengiyakhulisa nani lapha unabantwana le bese kwaba khona abantwana bala emshadweni, lo surviving labantwana bale abantwana bakhona bala ekhaya basurviving washona lo because bebashade civil marriage, labantwana laba mele babuye bazoshare nalaba mthetho usho kanjani, mele babuye bazoshare nalaba as long iwili ngekho, but lo surviving makakhona once wayenza iwili then sekabasavile labantwana laba ngeke bakhona ukungena futhi ngeke baze bayi-contested iwili. It's not easy, but once wangayenzi iwili umshado wabo uthi futhi sivile nina ni-understand abanye bethu na-understand in community of property, bashade in community of property. Labantwana abane ngaphandle laba ongabafuni asithi lo waka-Joyce, lo waka-Queen, lo waka-Anna, lo waka-Bani banelungelo lokubuya bonke beze la bazoshare nalabantwana lapha. Thank you. Yeah. Bengisacela ukubuza ngiyabuza ukuthi ungenelele kakhulu when it comes to abantwana abangaphandle emshadweni. Now manje kuzo-checkwa ukuthi okay beke support labantwana kanjani and what not, and then kulapho ke abantwana bathola i-percentage khona in a case of a death kungana will. Manje what happens to extended family that is supported by the partner? Kubanjani when it's extended family? Is it also looked at ngaleyo ndlela leyo as abantwana ukuthi ube supporta nathi na? For an example, leyo family I support her. For an asithi usupport umzali wakhe, asithi usupport usisi wakhe, umbhadalele isikolo every month ukhipha grocery, usisi eze ne-proof ye-bank statement ethi mina bengondliwa uye bengidepende kuye, unelungelo umthetho ukuthi 50% yakhe fanele ukuthi usisi lo abenefite. And izama ukulungise futhi la abantwana abale ngaphandle nanoma ngabe bangabayingakhi usele wena uyi-1 ushonelwe indoda usele wena ushade civil marriage usele wena
labantwana abale ngaphandle nabo bayangena nge-50% kabababo kulo mshado wakho. Thank you. Ngiyacabanga ukuthi le eyami it's not a question per se. But it's just a wake up call. Ngithe masiqala I do sessions nabantwana bethu. Mangihleli nalabantwana izinto ezibhaqayo ziningi. Be careful of labo baba basemakwethu abadlala ngathi. Akuthathe ayokuhlalisa endlini yonkosikazi washona. Uhlale nalonkosikazi uhlale endlini yalonkosikazi uyithole lendlu inje. Inengane zakhona. And imene ile ndoda yakho. Ekuxabanisa nalabantwana othi abakufuni. Akusiya abantwana abakhohlakela kunamntwana okhohlakela. Asikwazi kuba nama street kids because of you guys. Yes. Niyekela labantwana uqala uloku umgade ngishiso lakhe. Angakahlala ngakubheki kabi la kukubo. Yebo. Ulele kule ibonde beligreen beliso. Ukuthi wena wafika wathenga ipende pink la doesn't make you umama wala. Indlu ayakhiwa phezulu. Yebo. Ayathatha kunelori, kunomkokotlo, ukokotela, kunekokotela. Uzokwenzela i-one room ekokotela. Because we are tired yabantwana bethu abasala be-homeless. Because of umama osuke kwakhe lapha ehlala kubo athathwe lo baba ajalela ukuthola i-big house angazange akayithole kube bebehlala 4 room. Afika alungisa impompi kayi-3 la abali ukuthi la kwakhe. Nale mene le ndoda limshade lo mama. Liqede yonke le picnic vele yabantwana kubo. Makashona lo baba sale lo mama. Fanele labantwana abahlale kabuhlungu because of wena and when uhamba nephepha nama rights une rights endlini yabantu. Uyahamba nephepha wena uyovelela eHome Affairs uyovelela ku niyana High Court. Yeah, High Court. Authority letter of authority. Iphethe uwe because wena nani kumene nashada in community of property. Lo mfazi lo. I do letter of authority mophethe i-marriage certificate. Automatically your marriage certificate iqeda yonke into. Iqeda yonke into. Useyo basala ke abantwana sifanele silokuzindeke TV like amashow we-TV aseswazi. Asafule lamashow angake TV unnecessary akhuluma izinto ezingekho. Iqiniso nawe nje unembeza wakho uthini kuwe ufike emzini ufike indlimile iqinile bese uyafika wena ushaya imithetho ukuthi labantwana ngafika la nibancane wofuna ukufika bengakanani. Angithi mama ushone babancane vele. Bakhunikhuliswa yini? Angithi udla imali kabababo. Nabo befanele vele ubasherelile nidle nonke. So ibuyapi into yokuthi ube nesibindi sokuma uye court undize ukube uwe uqhasha ama street committee usankho usakhawo yini kube uwe phansi phezulu nento ongazange wake wayisebenzisa. Ake sibe nine empilweni zethu because andiwali ngabantwana abadingabanile ngabantwana sathi garden ukukhuluma naye mase sikhuluma kahle umntwana athi angazi yekuphi. And nami ngiyambeka angikho nokumsebomlo mdala angikwazi ukumsiza nganisi. So masingajabuliswa izinto ezingekho. Ngiyaxolisa kakhulu nje ngendaba yesikhathi ngabazali bami bayaphuthuma ngapha nangapha and ngibonga ukuthi mina ndifike early de yiba ngafikanga early. Kancane bokuthina mntanisekhaya to support. Lento eshow sisithuli bazalwane besixoxe. Ngiya ekuthenini nesintu sethu isintu awukwazi ukungashonelwa unkosikazi uthathe omunye unkosikazi umfake endlini yomunye unkosikazi. Uma ngabe uthola isithandwa sakho uma ubaba ufuna ukushada no wena baba ufuna ukushada noma ungamlobola ungasayini nayo lo yasisi iphepha lakhe lithi ama assets manje so wakhe lelobolo. Before uyolobola umama omusha hamba uyobona ummeli. Mawufika kummeli angayicontestela iwili ke lo ngoba uzoba ne 50%. Wena hamba before ulobola
uye kummeli noma before ulotsholwa hamba uye kummeli mmeli nginabantwana abangaka ubaba wabo washona noma umama wabo washona ngizele ukuzotshintsha i-title deed. I-title deed yami njengoba ngizoyitshintsha izoba nama-multiple owners. Ama-multiple owners abantwana bami kusharewe ama-percentage mina ngiyaphuma kodwa labantwana abanalungelo elokuthengisa umuzi nisaphila kube na that clause ezosho kanjalo bese uyolobola uJumaima ke bese wena Jumaima uvumela uJosefa eze kuwe azokulobola mawuqeda ukuyenza leyo nto leyo and then you are safe nabantwana bakho ba safe ungamfaki kulomuzi umani kulomuzi niyoqala impilo kabusha akwakhele umuzi wakho ngoba la yikubo labantwana nale inkulumo yokuthi lo mntana khaba ngifuni ene ngiyabona ngathi uyabasaba labantwana uyabasaba bangaqokoloza uzamina thank you asaba futhi uzayithola nawe efunda khona ngiyabingelela nonke ngicela uku-eda kule Lady Bishop besekeyishilo mama kuningi masingakhuluma ngendaba le yamalobolo yemishado nani singaxoxa usuku bonke ngeke sihambelana angazi noma mhlambe abomama nabo abobaba kakhulu abobaba nini kunokuba ngathi bayawozela nje intweni ezifana nazo bayawozela angazi noma yithi esibawozelisayo noma bayawozela noma bake bavezele pension kuma-boyfriend kwenzakalani kunalo mthetho lo wokuthi if ukuthi ubaba ungilobolile sisonke endlini sasa ubaba sekadecide uyoshada uJumaima ngokwephepha lesilungu umshado kaJumaima awusebenzi ngoba thina sazisa ukuthi mina ngiphethe marriage certificate emabeleni ayisebenzi angithi ungilobolile akangidivorce fanele angidivorce aye ecourt ayongidivorce babuze ushade kanjani nani iphepha lamalobolo ngize 50% yamele lobolo nami ngihambe nayo aqhubekeke ahambe ayoshada uJumaima ngendlela afuna ngayo so abobaba bayashiya nje bathi ayisuka ngimshiya 5,000 rand ilobolo 5,000 rand ahamba yokuJumaima awukho umshado kaJumaima umshado khona lo 5,000 lokho we-5,000 umshado uyakhona ukuthi mayami uJumaima ukuthi ujoyine umshado wakhe so masingajoyini imishado yabantu nomama masikuze ukuthi wamlobolile songidivosile nayo iyo yazine ngimnikeze mama sana ngokuhle elders siyaxolisa ngokuthi sifike late sixolela akusukuthi njalo sizibona ngazuthi singaphezulu kunabanye abantu subuholi nje okuthobile subuholi okuhlonipha wonke umuntu uNkulunkulu anenze kahle may God bless you all but you know what I'm going to do he's only getting apostolic because she has to go and then I still want to Mama Sana because Nina, you were here very early, so I can't shortchange you because you are important to make the event. So I'm going to open this for you. Now, do you love me? We're going to be having our sermon from our apostle.
Siyabonga uNkulunkulu ukusiphatha ngezandla zakho. Bayede ngeNkulunkulu ntambama yithi laba. Kwakumkhuba wakho wakudala ukuthi ntambama uNkulunkulu wethu uyehlala amandla akho konke. Uzohamba hamba kule ndawo. Uzosivakashela lokho yakhuluma uNkulunkulu ukukhuluma ensimini siyafisa ntambama ukuthi ukhulume. Bakungabi umuntu ozophuma kule ndawo safana nendlela angene ngayo. Siyathandaza uNkulunkulu ongcwele. Yilowo nalowo uyalwazi udaba abangene nalo. May every matter be attended. May every person be helped. Awuyena umuntu ongasiqoqa uNkulunkulu ingekho ukuyeza. Awuyena umuntu ongahlanganisa uNkulunkulu wethu kungenalo icebo. Yenza njengofa. Thank you Jesus. Amen. Ngithatha ithuba bazalwane ngibingelele. Ngizobe ngibingelele ngomsaphumile. Ngiyacela nje sehlise silalele sesiyakupheleni sizozwa izwi likaJehova. Ngizozama ukusheshisa bazalwane. Ngizozama ukusheshisa angikuthandi ukushumayela abantu sebe-exhausted. Sebelambile wena useza noJesu abantu bayilambele. Nami self ngilambile. Kodwa angithatha ithuba ngibingelele ubuholi bonke ophambi kwami. Ngiyabingelela kakhulu. Ngiyabingelela umama, ubaba, ubhuti, usisi, usonto sikole ngiyabingelela kakhulu egameni likaJesu. Njengoba ngishilo nje ngithi angeke ngithathe isikhathi bazalwane ngenxa yokuthi nami sengiphazamisekile nezinto ezikhulunywa la. Yabona leyo ukuthi upartner uma uno 50% ngiphazamisekile nje. Sekuthi uthi la ikhulunywa lento ngiyabona ngiphethe uqelemba lami. Sekuthi ngingashumayela umuntu azothatha 50% wami. Nami ngibona nje sengilona uqelemba ngicula ingoma zasetsheni. Uthi kanjani? Kodwa-ke ngiyacela ukuthi senze kanje bazalwane ngoba sekukhulumeke kakhulu. Ngicela sithandaze. Ngoba sekukhulumeke kakhulu ngicela nje sihlale sesithandaze. Ngikuthi ibhola ngangalazi-ke ngilifunde sengimdala. Ngoba into engicasula ngebhola ngangicasula urefa. Ukuthi ubani lobabushaya impempe abantu bonke bami. Mayike wakhetha le mpempe wonke umuntu yami. Ngaze ngatshala sengimdala ukuthi urefa lo uyo owenza ukuthi into uhambe. So-ke ngicela nivumele ntambama ngishaya ipenalty. Angifakanga ngiyibuko ngoba ngifuna ukuba muhle bese ngimuhle. Ngiyathi ngisebenza i-night shift inkinga yamamehlo akhathele. Khona ukuba muhle nawe uyayibonela. Ngiyabingelela sisithuli ngokukhethekile egameni likaJesu. Number 1 ngibonga ithuba. Number 2 ngibonga ukungithemba. Ngibonga ukuthatha i-risk yokuthi angizongala ungazi ukuthi uNkulunkulu uzothini. Ngoba kuyenzeka ube ne-message i-audience ungabi nayo. Kuyenzeka ube ne-audience i-message ungabi nayo. So ngibonga le-risk oyithathe phambi kwezulu ukuthi angizongala. Ngithe masikhuluma izolo ngathi ikhona into eyashiwo ngathi nani bona umphongolo wesivumelwano nina abanye ningabuzi landelana. So sina ngoba sizoyilandela umphongolo. Kulento ethi Paula mzali ukuthi ukuba kukhulunywa ngale ndaba zama 50% bengizokhuluma kabuhlungu. So ngihlukumezekile nami 50% ukuba kusiloko. Ngoba isifika epholeni nje ijampe ekulimaleni. Seyiphola nje lapha ekulimaleni ijampile. Ngoba abantwana baze bafike kulezi zinto imena okwenziwa ngayo abantu besakhula. Wathi umuntu erejhiwe wathathwa inkomo wathi wakuhlawula. Wathiwa urejhiwe wathiwa haya kuhlawula. Waqhuma inkomo wathathwa wasiwa emzini wabantu. Wafike wahlala kulomuzi akazange ajabule. Nale ngane uyithola nje uyitholela phezu kwamanyala in the name of ukuthi akuhlawula. Nikhule kabuhlungu. Wahlala waba umisisi ngamanyala nangehlazo wakhulisa umntwana phezu kwenxeba. Ngoba inxeba liyayizala into ephofu. Ubona into ikhula iba namandla
wenza iphutha wamithi uqala kwakhuluma isiqalekiso umntwana wazalwa naso kwathi umntwana sekhulile isiqalekiso asengalungiswa wabambelela kuleli phutha wena walenza wes amasela wamphika ubabakhe usenkingeni wena ekhaya lo uyaphika umntwana akasakhuli ngekhesi eyodwa usekhula ngamakhesi amabili inhlamba yokuthi ubonisa isibongo sala ekhaya uphinde kube futhi yilento ukuthi uphikile wakhula wangayibona ingozi maqala kube nento ethi cike akube wena ukhulumayo ukhuluma umndeni wakho ukuthi uSipho yikho amphika lo mntwana wakhuluma wena mnikazi wendaba ukuthi yikho uSipho amphika lo mntwana unjenjenje sasingamangala ukuthi wayengaba right njani uSipho nekhanda elikhulu athi mase kazoshona athi ngibizelela umfana wami mina ngifuna ukukusiza namhlanje ngeke le ndaba zokulonga uphola hamba ulungisa sekuwe nebhakede netshana utshekile uhambisa umntwana emngcwabeni wakhabo Sipho nebhakede lamakhekhe umntana amshonela ubabakhe umntwana babakunalo J5 today sanibonani umntwana baba-acknowledge kwi-death bed uma-acknowledge so ukuthi ufuna ukufa kekele namabhakede wena hambisa umntwana uyakuba azange nabantwana esabathola kusine kancane sibadilive kulezi zinto azange ley'ngane wena ucabanga ukuthi yini first born yakhe ihlupha kangaka ayisebenzi iyabhema yiyehluphayo bonke bayasebenza bayaphumelela wena i-first born yakhe isitakile nje mile empilweni uloku uyithengela ugwayi unika ama-200 Nkosi Jesu zange sibadilive ukuthi mntanami nazalekane ngey'khathi ezirong zamaphutha wakhulunywa izinto kodwa lezo zinto asibuyelanga kuNkulunkulu ukuthi Nkosi sonile naku ukuthi isebenza kahle iba ne-tendency yokujikela wena mzali wayo amineke mzali wami ufuna ukuhamba futhi ngihambile yabona i-first born mayingekho useless iphumelelile ijikela wena mzali wayo uyibambe ngamazinyo uyifundisa usebenze eMcDonald's ithi ngagraduate ithi wena mama athi ngiloywa wuwe hayibo mayithatha umakoti ithi wena bawufuna umkami azange sibabuyisele kuNkulunkulu labantu senza ungathi iformula yokubakhulisa iyodwa senza ngathi ku-right angekusize namhlanje sifunde incwadi yamakhosi okuqala chapter number 3 verse 16 ngisho abazana ngathi ngizogijima abangaziyo bangazi ngisho ngayo 2 hours kangayo kodwa incwadi yamakhosi First Kings chapter number 3 verse 16 ubani ukazofunda isiZulu kahle asiqala ku-verse 16 ume ku-25 3 verse 16 okay khona kwafika enkosini abesifazana ababili abayizifebe bema phambi kwayo omunye wesifazane wathi enkosi mina nalo wesifazane sihlala ndlininye ngabeletha nginaye endlini kwathi ngosuku lwesithathu sengibelethile lo wesifazane wabeletha naye sasindawonye kwathi ngosuku lwesithathu sengibelethile lo wesifazane wabaletha naye sasindawonye kwakungekho mfokazi nathi endlini kuyithina sobabili kuphela 19 umfana walo wesifazane wafa ebusuku ngokuba walala phezu kwakhe wavuka phakathi kwamabili wathatha umfana wami eceleni kwami
Incekukazi yakho ilele ubuthongo, wambeka esifubeni sakhe, wabeka umfana wakhe ofileyo esifubeni sami. Lapho sengivuka ekuseni ukuba ngimncelise umfana wami, bheka wayesefile. Kepha sengimbhekisisa ekuseni, bheka kwakungesiye umfana wami engimzeleyo. Wayesethi omunye wesifazane, cha, ophilayo ungumfana wami, ofileyo ungumfana wakho. Kepha yena wathi, qhabo, ofileyo ungumfana wakho, ophilayo ungumfana wami. Bakhuluma kanjalo phambi kwenkosi. Yayisithi inkosi somunye uthi, ngowami lo mfana ophilayo, ngumfana wakho ofileyo. Omunye uthi, cha, ngumfana wakho ofileyo, ngumfana wami ophilayo. 24. Yathi inkosi, ngiletheleni inkemba. Baletha inkemba enkosini. Yathi-ke inkosi, mdabuleni kabili umntwana ophilayo, ninike omunye ingxenye nomunye ingxenye. 26. Wayesekhuluma enkosini owesifazane ongowakhe umntwana ophilayo, ngokuba izibilini zakhe zavutha ngomntanakhe. Wathi, Nkosi, mnike yena umntwana ophilayo, ungambulali nakanye. Kepha omunye wathi, makangabi ngowami nangowakho, mdabuleni. Asifunde uJobe chapter number 1. Uverse 4. Amadodana akhe ayehamba enza idili endlini yaleyo naleyo ngosuku lwayo. Ayesethuma ebiza odadewabo abathathu ukuba badle baphuze nawo. Kwathi lapho seziphelile izinsuku zedili lawo, uJobe wathuma wawangcwelisa, wavuka ekuseni wanikela ngeminikelo yokushiswa njengomumo wawo onke, ngokuba uJobe wathi, mhlawumbe amadodana ami onile amthukile uNkulunkulu inhlizweni zawo. Wenze njalo uJobe imihla yonke. Ngifika kukhalaza ngalento. Ngicela ukumakhelwana umtshela ukuthi lo mntwana Come on. Ingane yakho wayithola iphila, mayibuyiswa ifile, wayithatha, wayi-accepta, wangaba nesibindi sokuya enkosini uyoyiwetha. Come on. Come on. Utholakala amakhosikazi amabili abelethe almost the same time. Yeah. Omunye umama lithi iBhayibheli utete 3 days prior, omunye 3 days after. Lo one ulala phezu kwengane. Imani. If you look at the church history, ithi laba bantwana babelala esifubeni kulabo mama. Akusho ukuthi kwakuyingane ezayivikelekile. Sazingalali eceleni, sazingalali phansi, kodwa sazinala koma wakho. Kodwa ingane ifa ilele phezu kwamama wakhe. Awungisweni. Ilele phezu kwamama wayo, kodwa iyafa. Ubheke ulokhu umgadile, ukhipite ulokhu umgadile, ulokhu umgonile, ulokhu umgonile wakhipite. Nana umntwana ulele phezu kwamama, kodwa uyafa. Uphuthule khona la, wayodayisa umzimba, ulokhu umgonile, uthi umntwana udawa utshwala umgonile. Ukungamnikanga umakhelwane, kodwa ubephethwe nguwe.
ubona ukuthi sengibulela ingane ngoba uma umzali waqaphela sleeping positions waqaphela ukulala kanjani ukulala kwakho kuzoqindezela ingane zakho wena ukwazi ukulala kuse ungathandaza ebusuku eyifundile eyigcwele endlini nama-degree kodwa wena ulala iviki lonke ulale ngama-allergens oqaphela iposition sithandazeni uyabheka uthi sengibulela ingane ngoba wawusaba umoya wezinto ey'fayo ukuthi indineli ibe sezandleni zakhe ife uthi sengibulela ingane ungakujwayeli ukulala ngoba usathane uzokuphambanisela izinto phakathi nobusuku uthi take just overnight ukuthi into zakho iphambane umntana wakho uzophemba kanye nje uthi lo ngoba ufile angenze nje kukhona umuntu ovukile nengane efile kukhona nengane uthi ngoba ngivuyile moyulele usathane uzophambanisa into zakho eziphilayo Present yourself before the king for your Uhanjwa nephinayo, uhanjwa nefile, nokumntana
ungamphiki umntwana ngoba esefile wakho senze ngaphe namagama nababiza ngamanyanga wakho ithi Nkosi hayi kulula asenzeni kanje lethani ikemba umntwana ophilayo simdabula yabona ngendlela lo mama angenandaba nokufelwa ngakhona ayinamind ukuthi kufa umuntu wesi-2 in less than 24 hours inkinga yenu nina abantu besifazane athi umama senkingeni uthi nabake bashe nathi kade sisho ingane zethu ibhema uthi sisho sodwa ngoba sinjani naba bashe nalo ufika wenza leyo nto ukuthi hayi akunankinga naye lo makabulawe ungamdabuli umntwana ephila wavuma umntwana kade ephila ukuba la mama wayezubuhlungu wayezothi kulungile Nkosi ngikhathe phakathi nendawo kodwa ngoba kwakuwumuntu wesifazane owathi I'm here to speak for man lithi iBhayibheli weziyitseke esiswini sakhe wathi kulungile Nkosi akamthathe ngizothi kuwe umuntu wesifazane ungamdabuli umntwana ephila abantwana bethu sibadabule bephila sakhuluma yonke into makushawa umphakathi ithi esiphumayo sosha abantwana sabadabule abantwana bephila kanti umuntu uma esesenkosini unikezwe ithuba umuntu uma ephambi kwenkosi fanele anikezwe ithuba ngoba udaba vele selilethiwe kuNkulunkulu ngizothi kuwe hamba nomntwana wakhe enkosini ungamdabuli umntwana ephila sibadabulile abantwana sisonda baba babo abazalisa sibancane sibadabulile abantwana sibadabulile abantwana leya enga yokuthi ushada omunye umuntu akangashada wena udabula umntwana leya enga ukuthi ushadile uhlala nomunye umuntu uyabenzela nawe umdabulile umntwana kodwa ngicela wenze into eyodwa ntambama ngicela sizoshintsha umntwana we are here to solve the babies ngicela uphume nengane yakhe ephilayo abezwa shiya lefile mawubuyela endlini bayijwayele uthetha namhlanje ikumangalele mongezo wangathetha yini sizoshintsha umntwana ubaba alikho itiyenyana ngapha baphuza babesuka njalo babe nomcimbi bese ababafana babiza kwamantombazane kube nedili mntakwethu kujayivwe njengoba nani kade nijayiva jayivwe edilini kube mnandi ukuthi angikwazi ukucula kube ngikwazi ukucula ngabe namakhasethi amaningi manje lo department mara ngiyamthanda manje ngibhekile ngathi ngikhulume kabi la uJobe wenza umnikelo on behalf of abantwana bakhe uthi Nkosi angibazi ngalesikhathi bekujabulile babenzeni kuwe batheni kuwe kodwa he was the father who stood in the gap asidinga baba babe perfect family sidinga abapriest abasonga esikhaleni bamele ingane zabo uthi uhlele emshadweni nalezi zakho segugu bese ingekho ube umpriest waso ingane zangaphandle ethi ngibiza kanjani masenzakela mali ngicela ukhokha nawe wafika la ekhaya nengane
kodwa yakho seyibalulekile liyazaliphendula ukuphara nje sesiwawe kodwa sidinga umpriest ukuthi abantwana bamangiphathi bakuphi angibazi benzani kodwa uNkulunkulu ngicela ukuma sikhalele ngoba ungayifana fika ngemali kodwa nge-anointing khona umuntu ozala ingane kodwa akagcotshele ukuyikhulisa imani kumlimo wona namthatha that's why ingane noSimangele noSibongile noDorothy noJacobina uyayizala kodwa anointing ukuyikhulisa abana akagcotshele ukuyikhulisa uhambe ethi mfana wami lomdala mfana wami lophakathi nendawo mfana wami loja kodwa nazi ukuthi umfana komdala esikoleni ufunda ngani ukugcoba lokukhulisa bazomshaya ekhaya ande yini namaringi makhulu akanayo ukugcoba yabona umuntu ongenagcoba lokukhulisa iy'ngane uzenza ngisho seshadile nonkosikazi aqhubeka mithise ngaphandle ngapho ushadile kushele nonkosikazi iphikisele ayikhidele mkhuba ehlele emshadweni e-right kodwa kucela ukuthi kubobaba ngilisana uJobe uma iy'ngane zisajabulile imani kuNkulunkulu ukuthi yebo nkosana zonke saxabana nomama wazo kodwa uNkulunkulu ufihla abantwana babo ma iy'ngane ebhema ama-drugs uNkulunkulu icela bangabe bikho lapho makuthiwa ziyakhipha ngicela zami sime ngenyawo sothandaza sothandaza ngifuna kuwena mhlanje ngicela ushophe abantwana God akwazi umntwana umshiye ekhaya ukuthi umshiye enzani akwazi ukuthi umntwana usehlukumeze kangakanani imani bafethu konke ubuhlungu enhliziyweni angazi ukuthi usuhlukumezeke kangakanani ngaye kodwa ngicela uthathe i-decision namhlanje ukuthi uzomswaba uthathe isinqumo namhlanje ukuthi ngicela ukuswapha umntwana yebo ufile kodwa ngena enkosini into eyenzela ukuthi lo mama abuye nomntwana ophilayo ukuthi waya nofile enkosini Yes. ukuthi abuye nengane yakhe ephilayo ukuthi nalefile azangayishiye cela ufuna ipartner manje ungathatha umuntu omaziyo kodwa ngicela uthathe noma ubani ongamazi endlini ngifuna siswaphe abantwana sothatha Oh my God. choose anyone ozothandaza nawe don't pray for you thandazela lowo muntu beyingaza yekela umngane wakho rozela yekela umntwana umngane wakho rozela soswapha abantwana akusho ukuhlukumeza kakhulu swaphe yotshanda uyalalelwa See
ulwandle lwababo nomfuli Jordan babegcwele ephakathi kwawo Jehova ulwandle lwababo wathamahambi kodwa nami babegcwele babengahambi bona wafulelwa umfula wahleli wayesefikile Jehova wafula waphindela abantwana bakwa-Israyeli babengahambi uma umdala wasithula sekufeziwe sekugqikiwe yabona namhlanje uma ungazithola into zakho kusho ukuthi bowungenazo ngoba wonke umuntu onezinto zakhe zibuye manje wonke umuntu that had a destiny that was swapped ibuye manje we thank uNkulunkulu ukuthi ungenelele kwavele wayenza le kwaba yakhe from the first speaker to the last one. There is no one that you can falter. Anyone that stood here was appointed by God to do something that's wonderful. Yes, yeah, it's fine. Can you just really again appreciate this woman and let her to say thank you? I want to declare upon your life in the presence of the Speaker that your life will never be the same. And God is going to take His vision because it's not yours. He's going to take it to the nations through you. There's women in the country that are crying through you. And God is going to open doors of success so wide that no man can ever close them. That every word that has been spoken against your life is going to come back as an opposite. You will reach to levels that no eye have seen, no ear have heard what the Lord says about people like you. And you will never lack for as long as you live. We are declaring right now. We are standing under authority.
that you don't know. You have given us platforms we have never known. Right now because of you. And I'm telling you, next year this time, unless I'm not called by God, next year this time, we will be talking a different story about you. I will make sure that we open ourselves. We're going to tap on everyone else. It's enough. I know you did this with nothing. And I know you don't get a cent out of this. But you don't need a cent. Because silver and gold belongs to him. And he's going to bless you according to his riches in glory. We love you, God. The manager of this is very sorry. Let anyone look at you. Can you just come in, please? Stretch our hand forward upon here. Let's clap the hand. Let's use our authority. And today we're going to use the authority and us. We need to stand for this vision. We're not going to up and do a child for whom we're going to stand here and stand together. We're going to come now. Make you hear. Come, Hansi. Let's go. Let's pray. Let's go. We are declaring for the world. We are taking to the Lord, the Lord take outside of Jesus, of this city. In the name of Jesus, actually, the Lord and I'm thanking God for his presence in your life. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. My words is just a change of hope that uNkulunkulu akawenzi kamanye impilo zethu. uNkulunkulu uyathwalana. Mawufuna ukwazi le nto kancane angayizwa kahle. Mangithi uNkulunkulu uyathwalana. Angazi ori into nami okwenzakalana Jesus ukuthi kuthi la sekuku edge ngizwa amandla kuphela. Ngithi ngingabheki nganakanga ngibone kwenzeka imangaliso. Bokude la ngibuya khona bahlobo. Bokude kakhulu. You know there are things ezishere la kule ndawo. Ayikho into enzima njengokwenza itopic. They will call and say konje mina ngizobe ngikhuluma ngani. Yo. Angazi ngithini. I think I took amavi ngilokhu ngisase ku planning ukuthi bazothini. Ngithe bazokhuluma okay bazothini. And kufike lento yokuthi ngicela ukutshela uApostle Mbewe ngithi you know what uNkulunkulu beyangadinganga ama social worker. Beyangadinganga because they bonke bathembisile but akekho noyiwani phone izolo omunye ngamlalela angazi ukugcina thina angizange ukuthi thini but I think lento isahamba kuramazwi wakho ukuthi lento ingeka moyo there are points la or times la ngenza khona ngokucabanga kwami angibuki mina ngifisa nokuthi ngabe sine jumping castle yabantu abadala sijump esikhathini but uNkulunkulu whenever I think of something or try something he just and stop that ayenze wakho umsebenzi bese kuthi uqhamuko wecebo lika Jehova athi thuli okukhona kukhona okunyaka okay nginomndeni wamamenene njengawe Alabo siyafana. nginomndeni wamamenene omunye wabo uphuma overseas
uyafika ekhaya uyahlala ekhaya mina ngimaze sekhaya izolo ngiyamfonela ngiyabona ngiyashoda hayi kancane futhi kakhulu ngimsendela imessage ngithi awuphose phela imbali yothando iyashoda uthi yini kwenzani ngiyachaza I think ngichaze nje kabili kathathu waqeda wathula I think ubusuku bonke bengilokungena ukuthi akangiphenduli kanti mina ngicabanga umpendulo umuntu usendleleni eza la njengoba ngenze up and down ngiphuma mangithi ngithola umndeni wami uphelele so kulokho kukodwa kimi ngizothi ngiyabonga kwamafusi ningamshuthi ngikhala into ngiphosta ngiyabonga kakhulu kunezinto uNkulunkulu aba neplan yazo eyokuthi noma ngabe kukanjani I think kunomuntu engimbuze kaningi or bengibuza wonke umuntu engihlangana naye masihlala sixoxanyana ngithi uyabazi labantu bomndeni oyayiba kube ngathi abakunakanga ngathi abanandaba nawe kanti behind you they are there bakubambe nje ukuthi mawuwa sikhona kuneyikhathi la enginokuthi my friends are my pillar angithi ngisuke ngibona bengekho ngithi mina mangenza ngixoxa nabangani bami ngilungisa into nabangani mangiloko ngenza le nkonzo ngiyabona ukuthi hayi ukuthi umndeni awukho ngisekile ungemuva so kukho konke nginabangani bami anginayo ke lana enhlanhla ukuxabana nomngane oyihambelayo usuke exoshwe uNkulunkulu empilweni yami futhi ngokufonela angikubuzi ukuthi why singasaxoxa nami ngiba yento yiyo and bese kuba nalabahlobo abangahamba abanganyakazi nginabangani bami engikhula abangazi ngifaka i-gym dress and noma ngathiwa ngenza into encane noma yijubanyana bayafika noma into encane bayafika ngiyabonga umndeni wakakhathi ngiyabonga kakhulu angazi ngithini festival ngangikuphe festival nami ngibhekile lapho ngiphithiza nabaningi baphuma angazi babeze ngeqhumbi so ngizona appreciate abantwana basekhaya abahlobo bami angazi ngithini bandla lasenhlala amandla ngiyabonga kakhulu ukuyihlupha kwenu ngami lento ingathi sonke isingami kodwa ukuzinikela kwenu sisikhali ngiyabonga kakhulu bantwana bakithi not that we mention amagama but nje kunalento esenhlizweni yami ngani ukuthi uNkulunkulu ngathi angantwala konke la nithinte khona nezikhwama zenu azikhukhumalise konke kugcwaliseke akukho easy ukwenza inkonzo efana nale kungistressa ubusuku nemini nami ngize ngingasazi ukuthi ngiyenzani ngicabanga mangantshela khona manje bengicela umuntu angiphi imali ngathi anginikeze imali ngithi ngisangibrayisile and fanele kwenzeke lokhu akufanele ngidinga ngale mali but kuqhamuke nje esikhaleni yafika imali le ngibingifuna yavele yafika nje ngikhona la esithubeni yafika kwenzeka izinto ngayibuka lento ukuthi ayisiwe yami inomnikazi wayo so ngamazwi nje amafishane ngizosho ukuthi ngiyabonga nginendodana yami engekho la efayithile ukuthi ize ngifonele ekseni yathi mama kanti mina wayemshiya umzi wakhe abaningi bayamazi umzi wakhe sila namhlanje because he's the one owaqala wangifikanya inhliziyo nengqondo nekhaya but kunento enganginothisa njalo manje ngimthandazwe nabo mama ngithi you know ebantwaneni bami sizandi ngina i-favorite umzi wakhe bengambuka umzi wakhe enalokuzwa besilwa futhi ngishilo mangiqala ngathi ngaze ngamlungisa but ke bekuthi nangiye ngaphuma ngaye enkonzweni umntwana bengisondeza kakhulu kuNkulunkulu ngoba engangikiyela kwakuyocela indodana ukuthi nje ngicela umntanami Thixo lo ongiphena wathi uyisibusiso lo bemidakamizwa ngimazi but ngicela owami wathi uNkulunkulu yenza so yenza inkonzo yokunikela awuhambi home ufike uyoshisa inyama wenza ibrayi wenzele labantwana base home mina ngizange ngibuza ukuthi ngani ngangingana
ngithi fridge yami yayiguquza amanzi ngayenza yes ngangifuna mama sami ngithi angayikhipha sihlona angasho ukuthi eyani athi okay nayikhala kade abo sisinomthila babashaya amasalad amakhoslo bekuziwa sahamba sayoshisa inyama lapho Thandweni ngashiya kungena yabo lento enishumayelayo mina ngiphiwe ukushumayela ngithi mina iyenzeka phambi kwamehlanga ngashiya indodana mfuna le jezi ngishophelele ukuthi iphala ukudla wayegula makaphethe iflu nomntana une-asthma ngamshiya embhedeni eyedwa endlini ngathi Jehova salala mina ngiyothandweni ngahamba ngathi ngicela ngingababhadliseli isitshula abantu bajwayela amasobho angifune sobho angifune soup ngicela kushisa inyama ngicela baphuze icoke lapha kunanix kusho isichaka sisho nje from nowhere sayenza le nkonzo you know ngathi ngibuya ngazuza indodana and manje lapha abantu because bayazi ngiyabheka athi business yakho izoba nkulu ayikabi nkulu namhlanje uNkulunkulu wabona ukuthi ayibalekanga le business engiyenzayo kodwa ifuture yamayelelanga ku business ilele kule ndodana ongelanga futhi isazoshintsha kakhulu ukudlula lokho eyakushintsha kusukela ngaleso sikhathi uye umntwana ongisa kuNkulunkulu ukudlula wonke umntwana not that ba perfect abanye but ngeke mangifika endlini ngisho nginikela esontweni ngixoxela isecret yami ukuthi mangifika mina yami imali isuke iyothenga impilo kaMzwakhe because angazi why ngathi umuzi wakhe kodwa lo mntwana uzoba kanti and ngikhuluma ngogenius but ke ngezimo zasemhlabeni uyayimela nje lapha ekhoneni sengabonga nje ukuthi akasayibheni idakamiswa kodwa nje uyayimela unoma ngamnika yiphi into ukuthi aka-apply ngize sengizimoya wami ufile nabantu abangisendelayo ngeke ngizithulele nje sibuye siqalele nodadewabo sim-applyela kanje ushiya ifoni echargeni i-charge la icimile ayoyimela lapha ekhoneni ama-calls ngabamfonela bazomthathaphi kodwa angisukanga kuNkulunkulu futhi ngeke ngisuke until azabe right and mhlawumbe angeke abe right for mina ukuthi ngihlale ngisethempelini ngikwazi ukuyocela yena so ngalamazwani nje akusukuthi mhlawumbe kunestory esingako but ngitry ukukhuthaza umama ohlelela okhanda lakhe alikho right ubaba othikameza umntwana nomngani wami la ungihlupha kanjani ngithola selapostile apostele ngani ayipostele into ezingithusayo ngithi wenzani athe iskim man kuphi ngithoza angibalekele and umngani wami uyashada ne mara une stress ngithi mina wozala during the week ngivele ngathi ngicela ukuthenga ticket for this event ngizothengelwa yini ngamuzwa ngasho lutho avela khona ngathi nakho-ke sizohamba kahle-ke manje ngoba sizoxoxa yena ngoba kufanele kuphole yena kuqala azokwazi ukuthi ngoba le ndaba fanele siyisuse kuma-roots ama-roots yithi labantwana abayisihlahla so you can't blame ama-pentshisi ukuthi lama-pentshisi aphuma ney'bungu inkinga ikuma-roots so makulunge thina yonke into izolunga everything is overright ngani wami and umntwana uzobuya sizomthandazela umntwana thina sazi amandla okuthandaza uzobuya a-right like abuye emqondweni wakhe because yena ukhona endlini but umqondo wakhe uphuphuthekisile so ngibonge kakhulu ngibonge support from umama Zala ukuthi aphelezele abantwana bakhe akuvamanga-ke futhi ukwenzeka ukuthi i-support uyithole from umama Zala wami you are so special teacher bambe lapho nje sikoni sami amlahla ubhuti wami ngiyashaya so ngiyabonga kakhulu bengenzela kona ukuthi makungena ukudla sengabe thina esisazokhuluma mhlambe sibe nokugijima so siyabonga kakhulu zalwazi zami ngokungilethela igimi zami lezi mangekho kule igimi ngalezi engizincanywayo ngiyangithanda abantwana basekhaya and for ukuthi angithola ngi-breakfast ngiyeza ngalo sizoshaya yethu ngalo into encane nje ijubanyana elincane nje ekuyinithu ngiyabonga kakhulu lethu ukuthula bengicela sisicelele kitchen kumalini futhi ngicela ngisondezele izinto zami engizicekile bese ngiyashayisa bishop lami
abaningi abangazi la ngazuba uwebi nango-11 ngokwazi mina ukuthi bantwana basekhaya lo uthumbu kamama zangile kuhamba so mina uthumbu kamama la naye uye ukuthi noma sekucimeza kumbali yothando ngeke kuye senginyonyoba ngihamba kancane ngithi sisi ngicela ninginikelele athi okay sisi sizobona nalisu alenze futhi masinyane ngiyabonga kakhulu bazali ngeke nginibize ngasabela amandla nginawo ngabe ngiyangami ngabe kufaka ama-messages manje la ngilokhu ngithi nje le masanga shaya le uma uzoshaya le Zandi shaya le green yabona nje manje-ke amandla azange abibikho kodwa okubaluleke kakhulu kube uthando Apostle Mbewe hayi ngifuna mawuhleli ulokuzwayipha uzazi ukuthi wena you are full member of imbali yothando. Hallelujah. And I was here from the beginning. Thank you so much. Thank you so much. Ngibebuhlungu yazi ngoba manje uzahambe engakhona ukhohliwe lento okungahlali kwezinto zila ushinto zakhe babomkhulu wengane zami lo babomkhulu wengane zami angidivorce naye angidivorce naye ngiyabonga mhlobo wami Mama Sbi uvale lezoke emanzini for imbali yothando. Siyabonga kakhulu mntana sekhaya ukusibekezelela batshele kuziya ngathi basiphi imali. Noma sikusuthi. Apostle Mama lo umvusi indatha athi asikhuleke ngigcina sengithulile kuthandaza yena ngiphethwe zinkinga uthi asithandaza labantu bazodlala ekuseni imithandazo yakhe ifinyelele ngisho Mina la twins ndawane yabo le twins ngalidobhana leli one lalingeke la xoxa la ngakhona ngahlala angibholekile nyana ukuthi ayibhadalela nje amazi ayilento ayihlangana nami le ela ayingayo kwasukuma le chair yaspina indlu yonke athi uNkulunkulu there's something here la khona ozokuthoya ngazidobhela so seningabazali bami niyama-members wethu embali yothando baphaphanisa lana baphaphanisa phakathi nezinye inkomithi ngaphandle kunelinye inkomithi kulamakwerekwerentshi yes Mr. Masana okuncane besingakwenza bekuyiko sibe nento-ke engazange yasihambela kahle lana but ngizokwenza sure ukuthi iyafika ensakani la besinobhuti wethu khona la kusithombe sethu okuthe masihlela during the week bede kubabakhe so wathi ngiwathembisa wathi ngizofika but ithena ukuthi Thursday wathi angikhona amandla anginawo so ngizokwenza sure ukuthi nangempela ngiyafika kuyo bahlobo
Ngiyabonga kakhulu. Hayi ngoba ngisaphinda futhi ukuthi hayi ngoba ningabalulekanga bonke nikwenzile lelanga bengeke libe yilo ngaphandle kwenu. Ngibonga kakhulu. Ngicela nje ukuthi nithokozele okuncane esinalo yiko lokho. Manje abantwana benyoni, abantwana bomuntu bahlephilana ikhanda leliyoni. Yilo leli esihle manje sonke siyabonga kakhulu. No. Siyabonga kakhulu bezabantu. Sisithuli ngibongela abantu bonke, ngibongela nomuzo kaMasango. Ngibongela noNkulunkulu. Ngiyambongela uNkulunkulu. Ngoba abekho abantu abangakhulumela uNkulunkulu ngaphandle kwethu. Yithi SSC. Amazwi wami ke wokugcina we-motivation. Ngizosho kuwe nabomama bonke ukuthi kuke kwagula uHezekiya. uHezekiya uma egula ngisho ukuthi angaphela amandla endleleni. Ungaphelelwa ngamandla endleleni. Nomama wonke okhona la angaphelelwa ngamandla endleleni. uHezekiya uma egula, uHezekiya wayehamba kahle ngaphambi kaNkulunkulu. Ugula, uNkulunkulu Jehova uthumela uIsaya umprofeti. uIsaya kwakuyindodana kaMose. Uma emthumela uthi hamba umtshele ukuthi angeke aze asinde. Akatshele indlu yakhe ukuthi lokugula kuzobehlula. Uma efika uIsaya lithi iBhayibheli, uma esemtshelile uHezekiya okusho uJehova, uIsaya akazange aphendule uHezekiya azange aphendule Isaya. Athi Isaya sengihambe kahle kangaka. Athi Isaya uNkulunkulu akanaqiniso. Kodwa kunalokho waphenduka, wabheka udonga, wabheka odongeni, wakhala kabuhlungu uNkulunkulu. Watshela uNkulunkulu ubuhle bakhe bonke, nokuhamba kwakhe konke, akuhambe ngaphambi koNkulunkulu. Wakhala kabuhlungu uNkulunkulu. Nanoma uzwa ukuthi amandla ayaphela. Lithi iBhayibheli, uNkulunkulu wabuyela back to uIsaya esesengaphakathi. Wathi mtshele ukuthi uzwakele, iy'nsuku zakhe sengizandisile. Manje ngizosho nakini nonke, nakuwe ukuthi noma uzwa amandla aphela, uzwa ukuthi hayi sengiyaphelelwa. The spirit and the vision enginayo ngathi manje iyafa. Ngizosho ukuthi bheka odongeni, ukhulume noNkulunkulu ukuze amandla angapheli endleleni. May God bless you. I think no, it's okay. Sisiqale session entana imnandi kana. No, I think that is it. We just need to take the grace, that is all. Ngiyabonga nami ukuthi ningibekezelele Nkosi yami nomkhize wami. Bekithi ngicabanga ukuthi ngizomnikelela ukuthi ngizokwazi ukuyombhela. Kodwa hayi umkhize eboshiwe. But thank you so much. I just want to let you know ukuthi uNkulunkulu uzomenza kahle. And thank you ukungibekezelela kuze kube manje. Next year nizobe nikhona. Nizoba abofakazi ukuthi khona lesishilo ukuthi next year this time things will have changed. So you are the people that are supposed to support this vision. Let's bring sponsors. I'm going to look. I'm telling you, we're going to get sponsors for this and make it very big. Let me release the blessings upon your life. May God meet you at the point of all your needs. Every situation you left at home not okay, may God change for you. As you have already swapped the children, everything that was stolen is coming back to you. I speak the opening of the doors. We are restoring all your children from every corner they are. Those who are not listening will listen today. Those who are not
doing the right things will turn back. And there's going to be testimonies that are coming because we're here. And today, may your pockets never run dry and everything that you've ever hoped for come to fruition. Close your eyes as we take the grace. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God and the fellowship of the Holy Spirit abide with us now and forevermore. Surely your goodness and your mercy follows us all the days of our lives, and we will dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Rafule